Yazi wemambhele, izinto zibukeka ngathi zizohamba kahle impela kulonyaka, nkosikazi. Yebo Nyambose, usho uliphinde lelo. Hawu, phela uNkulunkulu usimangaliso weNyambose. Njengoba kuza le ntombazane yethu ele university, uNkulunkulu uyisimanga. Hayi, mama. Izambane likaPholo. Baqinisile ntombazane, baqinisile abadala babethu, ukuzala ukwezidlula amathambo. Uyazi phela, ngingeke ngithathe nje isihlangu sami ngigiye ntombi, ngigiye ntombi yasemabheleni, ngigike ngiqephuze lapha phandle, babone labantu ukuthi lapha ekhaya nangu untombazane usebuyile. Oh, yisho uliphinde baba. Uyazi nami baba, ngendlela okwenzeka ngakhona, nakho ukudla baba. Nali naletiye baba, umane nje ubambe. Ngiyabonga ntombi, ngiyabonga, ngiyabonga. Ah, wazangilethela uguwodwa. Ukuba ngiyazenza nje Nyambose wami, bengizothi uma iqhamuka nje into bane ngigijime ngibambe isitifiketi. Ngibambe isitifiketi sami. Awubheke nje iphinifu yeNyambose selabanjani. Hawu ntombi, kuzomela phela noma sidla uphuthu nje silihlanganisa netiye, kodwa ke kwesimbambele phela untombazane lo uma izofika, noma ungabamba nje ixogana wemampele wena kaSompisi, noma ungathola nje ixogo ntombi, sibone ukuthi intombazane lana angeke yini mhlambe uxoxe nje nojeqe bebababili. Zikhona kona ongamaxoganyana okulaphandle ntombi, ukuthole nje sibone. Baba, uqinisile dade, kodwa hey, njengoba isomiso sesinje, ngikubone kunye kuhuda la, ngabona ukuthi uwumbila phela weNyambozi. Hayi mampela, ungakusho lokho, ungakusho lokho. Naku nathi salithola uphuthanyana oluncane. Ngiyahamba nje kodwa nkosikazi, ngihambe ngiyofuna la ngaphandle, ngithola ukuthi umbidlana awukhona, umbidlana obovu, ngibuye ngiyiphakele inkukhu. Nazi nje ezinye zikhona ziyaphila ntombi yasemabheleni. Asimbambele umntwana. Okungiphathe kabi nje weNyambose, angazi noma uPinki lo uzothola yini umsebenzi, ngoba abantwana bagcwele la eblokishini, bayizimbo. Hayi nkosikazi, hayi nkosikazi, sesikhiphe sadayisa yonke into, ngaze ngakhipha ngisho imfuyo, ngakhipha yonke into la esibayeni, noba senzela yona lo ntombazana obuya le varsity ukuthi azosiza la kulo mndeni kababa. Usozokusho kanjani manje futhi lokho? Ususilahlisa ithemba phela, sesithembele kuye lo ntombazanyana wethu okuyena osezoseba siyeke lolu phuthu silidle naleli tiyana kungekho lutho. Awu, inkosi yodwa yaziyo baba, inkosi yodwa, ayikho into esingayizwa. Hayi bo, makhelwane, njani baba? Hayi, konke kuhamba kahle omakhelwane. Yini baba? Hey, akubuzwa ntombi. Ubonakala uhamba nje ukuthi injabulo ibhale ebusweni lapho. Hayi bo makhelwane, xola bo, ngizobe ngikubone, ngisaphuthuma enkonzweni. Awukima bo, sixoxe ntombi. Yebo nkosi yami, hayi ngizobe ngikubone wemakhelwane bo. Engabe yini lemjabulisa kangaka uMambhele? Yeah. Ayi, kepha ukuhlupheka kubonakala kubhalwe ebusweni la kulomfazi. Ayi. Nasemasangweni ngikhuluma madada, ino bathi nzima bathi nami ngiqhubse lawule shicele uboleni ngisho bani. Ngikhathi lezi senzamo hlezi umgada lengoma yakho ngibhala lengoma enhliziyweni yami igcwele usizi. Okay, shothandaza mhlawumbe uyakhuthaza nawe uzaphazama uzungangeni esoneni. Hawu. Nkosikazi senize nabuya enkonzweni. Yini kwangathi ujabule nje namhlanje mamphela? Yebo baba, hey ngijabule kabi dade baba. Ngijabule ngayendlela emangazayo dade Nyambozi. Umfundisi into ayenzile uthe beshumayela eshumayela baba ngayizwa inhliziyo yami kwangathi kusuka konke Nyambozi. Ngabona sengiphethe isitifiketi sikaPinki ngesandla umntanami Nkosi yami. Oh. Hayi, yes. Uvela suse zonke nje insizi zakho umfundisi. Ngomthandazo nje cha. Hawu baba. Wazwakala ngathi kodwa weneme nje ukusho kwakho. Hayi cha. Kulungile ungiphakela ukudla ngidle ntombi. Hayi, kulungile baba. Ungakhohlwa ke njalo kusasa. Ekseni ucela ingane zomakhelwane zikubambise inkukhu bese upheka lelo dombo lesixoxe ngalo. Angizwa kahle la mfundisi. Hayi kulungile baba, ngizokwenza njengoba ushilo. Ubani loyo? Yimina bo wemamfele vula uMaDlamini. Okay. Ntombazana. Hawu usalele ntombi ilanga selinje phandle. Ngisalele ntombazane, ngisalele. Okay. Hey. Nkosami nakho. Hayi nami ngithi ngizokubona nje. Hawu mngani awusezi nokuzongibona ngile ngikulindele ngithi uyeza uyeza ufiki. Hayi makhelwane bengithi ngizofika. Oh. Ukuthi nje ngoba ukubamba lapha nalapha. Okay. Kodwa nje manje into esisuyangithokozisa nje kakhulu dade. Yini? Intombazane yami phela uPinki le efunda lezi zikole lezi. Oh. Uyabona lezi zikole? Oh. Ehhe, Oh. uPinki ofika namhlanje. Ngijabule makhelwane. UPinki uyabuya. Hawu. Uyobuya. Hawu, hayi makhelwane. Impela nami izinto sesizongihambela kahle. Hayi, ngiyabonga, siyabonga ukuthi umntwana uyabuya. Hayi makhelwane, hayi. Sengiyahamba. Hayi bo. Sengiyahamba. Wentombaza, wemamkhizi, awuthi uhlala phansi phela Hayi sisi. ntama ngeke ngisakwazi ukuhlala khona la ngisaphuthuma khona. Ah, uthi Ngiyahamba. uzokuzela Hayi itiko. ngiyophuza elinye ilanga. Hey, sengithi angene ngizokutshela. Nathi indaba phela. Sengitholile ukuthi yini eyenza uMaMbhele aqhoshe kangaka. Hayi bo, wengane. Sengithi ngizokutshela. Woza nazo bo. Hayi, phela ngalingane uPinki lo uyabuya le university. Hawu. Indaba Kanti uMaMbhele uthule nendaba engaka. Eh, sengithi ngizokutshela. Hawu, wengane. Usazoqhenya phela atetemuke yile ndaba yengane yakhe le esibuya le university. Hawu, kepha saze safa wentombi ukuchonyelwa yilo mfazi. Hawu, ngoba bezethu ingane zisafunda ema-high school. Hawu. Eh, kodwa wemadoda kithi. Namhlanje zangathi kuyabhedana impela futhi ngikho yodwa nje. Kodwa Nkosi yami. Hawu. Nkosi impela, indaba yomntanami. Awu cha. Wangathi nawe sujahe kakhulu nje ntombi yasemabheleni. Ngibona ngendlela osujahe ngayo. Hayi phela ngeke ntombazana. Oh ngingathi Kona phela sasiboshe nento eningi. Kodwa ngathi Uyazi simoshe kanjani? Kodwa kwesithembeke ukuthi uzoqhamuka phela uPink uMaphinkana wami. Oh Mhlambe ke ngahle aqhamuke nje asazi kwazi ubani. Akwesilinde nje ntombazane sibheke sibone ukuthi kwenzakalani. Mhlambe ke kukhona la nga asingasizakala khona ntombi. Yebo baba. Nama kwenzama ukuqedela la lento. Wee ngafa. Nomva kwendlu uthe bhe. Awu sesaba izinto nje. Ngiyathemba ukuba leya tekisi iyona engahle idilike ezodilika umntanami nkosi yami. Hawu! Kodwa Nkulunkulu wami umntanami bakithi. Hawu, uyayibona ikhona eqhamukayo, asithembe phela makoti. Mhlawumbe khona awungadilika kuyo la tekisi, usho kanjena? Hayi ngiyayibona we baba, ngazi ukuthi Oh. hayi ngazi ukuthi iyona mpela mpela Hayi, ngathi iyona. Cishe yiyo leya. La kwesibheka sithembe ntombazane, mhlambe phela hawu ngingagiya ngiqephuze phela kungangasupukudaba. Ngiyakhumbula ngithi ngiyokwenzani. Uyakhumbula yini? ma? Yeyi bo we baba. Mama wami, ntombazane. Futhi ungabona kahle lolo langa ngake ngithi nje. Phuze. Hayi bo Musa bo Uthini? Nyambose. Kodwa baphikana abantu angasiphoxa umntana. Hayi ngeke asiphoxe lo yama. Ngiyamazi kahle asibheke nje itekisi izadilika isiyamdiliza yini. Ye we baba. Kodwa kungamane Nkosi yami uNkulunkulu asisize we bantu. Uthi kodwa angadilika kuloya mama mphela. Yazi kungenzeka we baba. Kepha naye nje engathi yama le. Uthi Hayi bo. akadilika khona. Hayi bo Nyambose. Hayi Hayi uye yini? Nyambose baba. Uye yini phela? Uye ngempela umntanami uNkulunkulu wami Akwesisondele uNkulunkulu phela simbone. wazongikhumbula wenkosi yami. Hawu, ntombi. Hawu, hawu. Hayi bo. Hawu. uNkulunkulu wami. Hayi bo. Kodwa Ingane. ngivelelwa yini? Uthi kodwa kayikhohlwanga umntwana etekisini. Hayi bo. Hawu. Kodwa uNkulunkulu wami. Ntombazane. Hayi bo umhlolo mhlawumbe umshiye etekisini yema Hayi, sisazokuzwa. Kodwa sizokwenza njani? Sisazokuzwa masazakuza sibe singene Hayi ngaphakathi. bo wenyambosi sizoba Sizwe. yini? Kodwa omakhelwane bazothini? Amantombazane akujwayeleke. Hayi bo. Kodwa ngihlala ngutshela nawe. Hayi bo kodwa Ngangihlala Nyambose. ngutshela kodwa. Sesingaze nje sixabane ngangihlala ngutshela Kodwa Nkosi singene yami. ngaphakathi ekhaya soxoxa. Ngahlala ngisho ngithi labantwana bahamba bayofunda le degree yabo. Babuye benganayo i-degree babuye namantombazane. Ungikhumbule Kodwa yiyo ke lento ke manje Hawu kodwa Nkosi sizoxabanisa. yami uPink wami hayi bo ngibonani Sizoxabanisa. kodwa hayi bo Nyambose. Hayi bo Nyambose. Wezethu mntanami. Kodwa uyibonile nje umhlolo eyenzeka kwamakhelwane. Hawu ma, indaba zabantu. Wozolunguza phela uzobona. Hawu! We Silimandini. Kodwa ungalinge nje mina ungibuyele neziqengisayo uma ngabe usubuye ekolishi. Awuthi ngilunguze futhi. Zibondiwe. Hello. Ni. Okay, ngilapha ngasikhona. Manje ngisestop. Khumbula uhamba tuzobuya kwaphela iminyaka no communication no texting no calling no later do you miss me like Yini ufunani? Ah kodwa sithatha kuphela iminyaka eyishumi nje sithandana mntana sekhaya. Ma AK kunini ngikutshela anginalo uthando lwakho. Ah kodwa zethu yazi ngisho usanenembeza niyazi uhlala njani empilweni yami. Unembeza wani ngeke ngikwazi ukutshona ngingakuthandi. Ah kodwa zethu. Ulibele nefoni Uyangicinga nje yakho. manje uzoqhamuka manje usabele wena ubhizi uhamba nami lana. Anginayo Ayicela ndaba. uhambe uqhubeke nendlela la buya khona. Uyazi ngithanda kanjani nje. Hayi bona kuchaza usazi namanje uma lokhu kuyablasa nami Ulibele nefoni yakho leyo Ay Sabelo. hey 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 ngicela ujike nje. Hayi ngeke ngize ngikwazi. Zethu uyazi ngithanda kanjani. Yini kodwa? Ngicela uhambe yazi unesidinanzana ngoba Ah, uleduze sis, kwami. yazi Hayi ngicela please, uhambe ngiyacela. unesicefe. Hayi, kahle, AK sis. uhambe. Hayi angithandi. Ngiyakuthanda nje yini into efanele ngiyenze kanti. Ufuna uzubona kanjani ukuthi ngiyakuthanda? Cha fusek, yeka, shwapha lesi. Nilele. Vuka, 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 vuka sikhulume wena. Yini lento osibuyela nayo la ekhaya? Vuka. Hey baba manje insonze njani inzozivusa nje kusena yini hawu yini Uzongibuza lokho emzini wami uthini engikwenzile yini lo iphethe obuya nayo la ekhaya? Hawu, baba umntwana nje hawu. Kanti esikoleni sesokufundisela wena. Sesokufundisela ukumitha. Buka konke lokudla nje sesesimoshile la ekhaya, samdayisa nenkomo, senza yonke into ngenxa yakho. Pinki, kodwa wena uphinde futhi wenza yona le nto le. Hayi suka manje. Ayikho le nto yakho, hamba kwala ekhaya. Phuma la ekhaya. Hamba, hamba. Hamba, phuma la ekhaya. Phuma. Phuma. Phuma la ekhaya. Ayikho into engizoyikhuluma nawe wena. Kodwa ngikuphihlize ngegala khona manje. Ntombi yami Ngokushaya. Nawe thula namambhelo ngoba sayikhuluma lento nawe. Wena ufuni namanje lengane ngiyayixosha ngithi ayihambe la ekhaya. Ufuna hambe mina la ekhaya? Ngizohamba. Ngizowushiya lo muzi wakanyamboza. Khuluma phela naye. Ngizowushiya ke. Hayi mntanami bengingazi nami ukuthi Ngizowushiya lo sami muzi. sesizame kangaka. Uzosihlinzela ezibini. Awubhiki ungidumazile ntombi yami. Ungidumazile ntombi yami. Mapho mina yenza njani ke makunjena Mina mntanami lo mntwana lo umpendulo ngiyametha. uNkulunkulu uzongiphendulela kule mzamo emkhulu kangaka. Kade ngizama ntombi yami, ngigugolwe amaphinifa, ngigugolwe yiyo yonke into. Uzongiphendulela umpendulo lo mntwana. Okay ke kulungile ke phela kodwa ngeke ngiphume ngihambe ngigqoka nje na baba ngipheni noma isikhathi ke ngigqoke ngiyayihambisa le ngane kubo vele ngoba Angithuleke, angithule. Angithi la ekhaya kukhuluma isibili wena oshaya umthetho. Wena ophethe lo muzi wala ekhaya. Mina ngiyahamba ngiyawushiya lo muzi. Angithuleke sabe ushaya isicathulo sakho wena. Njengoba ngoba wena seshilo wazi. ubaba, njengoba seshilo uyena okhala isicathulo sakhe. Wathi umbona nje ukuthi ubaba uyangixosha la. Akahambe. Bakhuza khipha lezi zimpahla zakhe kaphumele phansi. Ekhaya ngimfuni kwala ekhaya. Akahambe, kaphume kahambe la ekhaya. La imthanda yakho uzoyithola la phandle. Ahambe kulomuzi kababa nganyambose la. Akusiyo kwamaphinkani. Uganga ngami maphinkani. Kade idlala ngami. Nami ngifane nabanye abantu. Awu! Osaba umntanami amakhelwane ngizothini nje kodwa kubo komakhelwane ngizothini nje mama. Ah, wazongiphoxa wepinki. Lalela lana wena. Ahawunga lokhu nginambuzela la ufonela unyoko nembici umtshotho lezo zo. Akangilinde sango nazolanda lesiqalekiso sakhe. Ngakho uthi angenze la inale yakho abangixosha. Hamba ungabuyi la ekhaya. Umuzi wami lo. Umuzi wami lo. Hamba la ekhaya, hamba uyibuyisele lo oyithatha khona lo ngane. Khathale umsebenzi wakho. Wena buyela endlini lamambele. Yebo nyango sekuxola bo yonke. Leli suntesanyana salibuyisa la. Hey, ngithini lapho ntwana aka Divine. Pambani. Double D. Mfana Goliath. Yizo. Double action. Intwana ya. Ah, bafethu. Yazi kasi ziyawafanda namhlanje. Ah, bafethu, ah, bafethu yami. Thatha nasi yellow bone shaya. Thatha double D. Thatha Steve. Thatha action. Bukifika ntwana, bukifika, bukifika. Ayahlanya. Othi uyikhuze, othi uyikhuze. Yadlala ntwana. Thatha action. Thatha double D. Thatha Super C. C. Ngiyacaba lo thekeni ntwana, ngiyacaba straight. Lalela, emaflatini phela kasi la kasi winter. Ah, bachita. Unjani? Ngiyaphila. Ngabe umntwana banegama lakhe. Hey, lengane nje umpendula igama layo Nkosi yami. Ah, usho mina noma usho umntwana? Ngisho wena phela. Oh, sorry nguPinki. Okay. Manje Pinki pho uyabinengane. Hey, ngisa kubo nje lengane yazi ngilethele inkinga nje. Ngifuna ukuthola ispace sami futhi nje since ngibuye university mina ngisase fresh. So nje ngisafuna ukwenza izinto manje lengane le izolokhu ngibangela isicefe ngiphazamise. Yeah. Ngoba uthi bheka kuye e-university pho nahlangana phi nobaba wengane le. Hayi, ngangifunda naye loyo usasele lona nje uqedela izifundo zakhe le university. So mina ngibuyile nami. Oh, okay. Manje kodwa baby ke nangu udidelana ufuna umuntu ozomnakekela. Oh, no problem. Ngicela nje ungisize nje ngihambise le ngane kubo kuqala. After that ke sobe sesiyaxoxa ukuthi okunye nokunye ke la uzobona nje kuzozenzakalela ungakhathazeki. Ya ngoba baby udidi uzokwenzela yonke into oyifunayo, ayikho into ozoyiswela. Wow, that sounds great. Ingakujabulela kabi ke nje lokho kodwa ungakhathazeki. Mase sishiye le ngane ngizokunikeza izinamba zami. Then maybe we can go out sometime. Yeah, but then sobona nje konke kuzozenzakalela ungakhathazeki. Everything that I got belongs to you, baby. No, is always cute. You won't believe it. Yeah. And Everything that I got belongs to you, baby. I love you. I'm into you. Mambhele. Ninjani ba makhelwane? Hayi ngiyaphila bawegwenso. Oh ntombazane yizo nje izihibe zomhlaba. Izihibe zani bo makhelwane? Ima bawebhele. Wena phela fanele ngabe usujabule bonayi nengane yabuye ekolishi sizothola nomsebenzi. Hayi ntombi, insizi zodwa. Hawu. Insizi zani bontombi? Xoxa bo. Sekwenze njani? Oh Mambhense, sengiyexoxela amagwaba bechobana ntombazane. Ngisaphuthuma ngapha enkonzweni bo. Hayi ke Jumayi mantombi. Ziyaphenduka ngapha komakhelwane ungabona. Ikhwama nama suitcase kundiza phezulu ubuguquguqu ngiyakutshela. Hey, nekhehlana lakhona namayembe akhe adabukile. Hey, ungabona Jumayi. Hayi, angilapho mina, angilapho qobo namhlanje. Namhlanje i-birthday yami. Ngizodata ne-status sami lapho ko-bookface labo benu. Ma, Facebook. Futhi uzokwenza ngayiphi nifoni leni app nethoshi? Hayi, mina uzongifica esontweni. Yini? Yini lokhu ngilandela lana? Ufunani kumina ngisekho eGoli manje? Cela ungiyekele. Cela ungiyekele please, ngicela ungiyeke. Ngikhumbule. Mina ngikukhumbula. Wena nje awusathanda ukuza ngalana. Mfethu yazi uma ngizele esitradini sakho mfethu. Amajida la mfethu yabona ngizitini like athi abuhlungu. Ungabanaki laba banomona nje because bayangishela. But then like mhlawumbe ungabusahamba ngaso ke. Yazi mfethu ngine-idea ethile yabo. Why mhlampe nami mfethu ngingasiwo wena mfana mina esitradini sakho. Ah, mina ngize kuwena. Yeah. Awungeke ngeke ngikwazi ukuyibona block wena. Okay, siqabe ngisafe mhlampe. Awu awungeke ngikhona nje mina. So okay. Asenze kanjena. Wena ngizokufonela kuphela ngcono. Ah, iwesi-ke nje loyo ungabusecabanga nokucabanga hayi ngeke mina ngizofa isizungu phela. Ungifonele kuphela ungabusangibona. Yeah, okay, nginothi ngize ngalana then bese ngingabi safe. Ngeke babe, ba manje isikhathi siyabheda. Uma uyozathatha kuzomele ngihambe-ke Okay, manje. so 3 minutes nyana then. Kumele ngihambe. Angithi vele usukhuluma into engasile manje usungusangibona. Ngcono vele ngihambe. Oh, mfethu ubalulekile but nesafe yami ibalulekile yabo. Babe, kumele ngihambe. Uma uzothatha. Bye. Okay then. Ungifonele uma ufuna. Feel much love about you, girl. Sidakiwe. Esesa. Thina i-tsunami. Ithakethe. Uqono. Ngishela amazwike namhlanje mfana kithi. Yabona la. Yonke le ndawo busa thina. Akekho kuzomela chanasa phandle nemvumo yethu. Sizwana. Wenziwa yini ukusuka le magogogo zoshe ntombela? Yabona mfethu. Thola. Khuluma mina manje. Ayithi ngikhuluma nawe ubukhuluma. Unemba bani wena? Eh? Wathi lapha 15 ntwana. Oh hayi khona lula. Mntwana. Ingathi awunamethiso la wathi ngishise la kwezakho ntwana yami. Ya wena mfethu wena usazoya uboni phakathi ngoba. Sazoya. Yazi ngiyacwala ngale ngane. Le mpatha engafuni ukusala ekhanda elikhulu. Usune ebhala. 16. Ushayela umuntu ngempela. Hey, oh. Uyifele le ngiyakubona. Ngibona. Ushaya phi lana? Thovu kufakhamba umsunu. Uzoshaya phi nje lakho? Ungiyekisi ngashayele nje le. Abayishaya lento le. Ivele lento. Ngiyayifuna le ngane nje. Kanti uyazi WP. Ah uzoyithola mfethu le ngane. Iyisidididi le uyakubona na. Utakubaya na. I respect ugogo Mdunge kuthiwa ngithekena fokof ngangena ekerke ngamthintathinta amabele umama umfundisi ngamzisa ubuhlungu ngamdonsa lamalastika bhodisi yangikhipha yangiphosa emgaqweni ingedle yakamnikazi wathi uyangivusa umama umbhele ngathi awungeke mthakathi yayisukumela ngadiyazela ngaphinda phakathi ngamemeza ngathi mfoka kamfundisi uyangisokotha ngaya ngakuyena ngahlisa ibhlukwe ngakhipha i-45 ngayiphehla kabili ngathi I can make you enjoy your life ingane ey'ncane zamantombazane zavalwa amehlo kwakhuza ibhadi selimile ishoba ngiqhubeka nomphehlo bengaqondile bengihlohlwa yizinyembezi kaQueen ngabamba ikhanda mangikuncinza ukuthi siphuze malini ngiyaxolisa nakuwena mama umfundisi ngengikwenzile inkambi kaFaro ngizidle kakhulu ngicela ungixolele. Yo, ngicela uxolo ngalokho kwenzekile. Bedeliwe ngiyathi ngathi ngibiyekile. Ngicela ngiyakuthatha. Hello? Yeah, Double D. Awusihlangane. Ekhoneni, nini khona? Okay, ngiyeza manje ke ngicela ungalokhu ngimoshela isikhathi please mangabe ngifika lapho ngoba kunala kumele ngiphuthume khona. All right, ngiyeza manje ke mana lapho. Okay, sure. Yeah. Ngesitolo. Hey, it's DAC double O. Jaku is back again. We do this. Let's go. The superstar, pushika skibe nemali spale. Moba famous, bakdeli jela se. The superstar, pushika skibe nemali spale. Moba famous, bakdeli jela se. Afika ngidlala i-action namona machine isotsha laselokishini yingama questions. Ey Daku, ikhipha nini album? Hey Daku, khona no social network. Hayi usibheke ungalimali lana thina sikhanda imali fake ivala umlomo suka lana ngifuna mbono umrepha banginike imali bathi kwigame. Into ne Double D wazongisusa ekhaya kushisa ilanga nje yini kwenze njani? Ngizongithi ngizokubona nje kade ngagcina besikhumbuzo zakudala yini ngathi inkinga yakho ngivele wena. Uma ubheka mina yini engayikhuluma nawe nje yakudala la. Ngikuthanda kanjena. Ahamba zongimoshela isikhathi la lokhu uxabula umthotho ngawe na ukhuluma. Lalela sithanda sami yini manje? Double D. Yini vele? Umsungiza isithando sakho yazi? Isithanda sami vele wena. Lalela la wena nsangu uma ubheka nje ucabanga ukuthi mina ngingakonzani nje. Wangiqoma ngeke. Hayi man, that was past tense. Mina webhuti ngihamba nabodede abadrive imoto abanemali wena usebenzi. Uyezwa sala kanjena Double D with your low life uzidlela insangu yakho concentrate kuyigqosha lakho mina ayikho into engizoyikhuluma nawe. Hayi futhi wena hayi go on nawe man. Ingane siyahamba kanje isagcwala. Hey mathatha. Yazi ke. Angixoxe intwana yami ke. Hey mathatha. Yazi ukuhlala la akukho mnandi into yami. Ngiyakutshela mnganami. Kungani wena njalo ulandelana nami? Kungani? Ufuna ukwazi kungani ngilandelana nawe? Wena ungomunye wethu. Nawe uyadingeka kwikhaya lethu. Wathatha isiqalekiso wahluleka ukusidlulisa. Ngakho-ke kuzomele usidlulise kumphefumulo ongenacala. Bendulo! Bendulo! Awunaso isikhathi esiningi ntombazane. Phuthuma. Mawuhluleka ukwenza lokho, uzojeza kabuhlungu wena nomndeni wakho. Bendulo! Bendulo! No! Bendulo! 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 Cela umshiye! No! No! Bendulo! Bendulo. Ah! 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 Bendulo! Bendulo! Ah! Ah! No! Amen bazalwane. Amen. Siyabonga ke ikwaya lebandla laze lasiculela kamnandi. Anibaphinde ngehlombe. Bazalwane ifuna nje siyobamba amazwi amafushane nje. Amazwi kaJesu uma ngabe ezokhuluma ngokuvumela abantwana beze kimi. Umbhali laphayana bazalwane uyashela uthi vumelani abantwana bezikimi ningabanqabeli ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Isibonelo nampa abantwana abancane uthi uNkulunkulu uma singaletha bona kuyena yingobani umbuso uyowabo. Thina-ke esesikhulile bantwana basekhaya besingazathi nathi besingayifanisa ney'ngane ey'ncane ukwenza. Amen baba mfundisi. Amen bazalwane. Ngiyaxolisa baba mfundisi ukuthi ngikuphazamise baba usabeka. Baba ukuthi ngoba njengoba ngisahleli lana inhliziyo yami iyakhathazeka iyahlupheka baba. Yingakho sengisukuma ngithi bangcwele ngicela ukuthi ningisize bathandekayo. Mina ngumama uMambhele ohlala la eWinterton eKhethane. Ngiyacela ningikhulekise bangcwele. Nginey'nkinga ezimangazayo ephakathi kwalela khaya likaNyambose. Ngicela ningisize bazalwane. Amen bathandekayo. Amen. uMambhele bazalwane ecela. Siyabadinga abantu abazocela ukukhulekiswa ngobani uma size la bazalwane sizonxusa uNkulunkulu ukuthi ekuqalekeni kwethu nobani nobani uma enenkinga aze sicele ukuba simkhulekise phela naye sibize uNkulunkulu ukuba eze azomsiza. Ngiyezwa mama Mambhele, sizocela nje kwabanamandla khona la ebandleni ngaphakathi uma sesemkhulekweni bese siyakhulekisa Mambhele, iy'nkinga zakho zizosuka zonke, uzozizwa uphilile, uzophila Mambhele, namhlanje uzophila Mambhele. Amen. Namhlanje ilizwi kaThixo uNkulunkulu khona Mambhele. Siyabonga bazalwane makhona abantu abafuna ukuvela xa uThixo esebenza ke. Sesizocela ke ikhwaya lebandla ibuye lithi ukusithi nqampu ngowodwa nje umzwilili bazalwane bese ke siye emkhulekweni. Ikhwaya ke alize ikhwaya lebandla. Amen. Amen. So namhlanje ngiyavuka ngivuswa ngey'tori yo nekhanda liyangijuqa yazi angisaboni no ngiphethe iSIM card ifoni angiyiboni olova bathi izolo ngigubha ikhansela ngegoli bengidakiwe kuthiwa ngifike ekhaya ngathatha amaqanda ngahamba Yini? Hayi, sawa, sawa. Ngithi shwika simiso onicisha besikwaniza khona izolo sekuyaqayiswa mabuza kwenze njani bathi mina kuthiwe ngikufi zonifana. Usala wena, usala manda. Steve. Wena. Busala. Ingane encane zamantombazane zavalwa amehlo Zofa lezinja lezi. Bengaqondile bengihlolwa yizinyembezi kaQueen ngabamba ikhanda mangikuncinza ukuthi siphuze malini ngiyaxolisa nakuwena mama umfundisi ngengikwenzile inkambi kaFaro ngizidle kakhulu ngicela ungixolele. Yo, ngicela uxolo ngalokho kwenzekile bedaliwe ngiyathi ngathi ngibiyekile. Manje vele le necklace lakhe ile yana wena ile liyazula khona le. Ayi ngeke nawe nabathi ngeke kahle ngizona. Ha, hayi mama bathi mkhumbula uPink lo efunda ngaphambi kwethu. Ngiyamkhumbula. Lo yena ubuyile. Ile ubuye nomntwana yena. Uma lokho uyamazi mawuthanda indaba kanjani. Uyamazi na. Kodwa yena ingenamsa ngimbona. Esingane ngathi usabelo zalapha yazi. Mfethu uye. Eish futhi mina ngiyahamba ngizobona kusasa. Okay, bye. Muhle kakhulu for ushisa ilanga nje yabo. Sometimes abahlezi kuba. Okay, ngidedele ngempela ukuze kuthi kakhulu. Sayini ngihamba. Uyaphi? Sengiyawela manje. Ungatholakala efonini bese ujala kude bese ngiphuma la phezulu. Nah, but yazi indaba khona ngisahlanganisa kahle kahle ba. Njengani? Kahle bese before sikhulume nje yonke le nto. Akunento kahle kahle engangiphethe kahle. Shuthi ngelinye ilanga. No, into kahle kahle ngiphethe kahle. Because nanezinye inkinga ngisabhekene nazo kwamanje, yabona. Indaba khuluma. Uzongithembisa ngeni ukuthi ngeke Sabelo uzumemeze. khuluma ngeke ngisho lutho hawu. Okay. Shuthi ngelinye ilanga ngihamba lapha ngasebridgini, yabo. Sahlangana nesikhwama sikakanyana. Then phakathi nezinto ey'thile nje ezingabalulekile. But into ebaluleke kakhulu engayithola phakathi. Sabelo hawu ngeke okay usuyangisusayo mina manje. Indaba. Okay, kwakukhona isibhamu. Sabelo. Usihambisele emaphoyiseni mhlawumbe sibulala umuntu nje leso sibhamu wena That's why sesikwenza. ngifuna ukusikhuluma ngaso, because buka. Sabelo isibhamu mfethu sihamba uyosisa emaphoyiseni. No, isibhamu ngeke Wena ngizokwazi. usibulala umuntu wena No, usibulala no. icala seliza kuwena-ke futhi manje. Yeah, if ukuthi balala umuntu, then maybe kuzokumele kuthiwa yimina leyo cala, kodwa mangikaze ngibulale. Usufuna ukuthola amacala ongawazi-ke manje hambisa isibhamu emaphoyiseni nje kuphelele lapho. Mfethu isibhamu ngisiphiwe. Usiphiwe ubani usitholile sibuyisele Abakithi, emaphoyiseni. Abakini bani bengakuphi isibhamu uzosenza ngesibhamu. Ngiyathiwa ngike ezinye izinkinga lezi ngisafuna sikhulume. Inkinga yini leyo ngoba ngabe uyathatha isibhamu usisayise emaphoyiseni. Wena usibulela umuntu awazi indaba besihlelele leso Yeah, sibhamu angithi. but ngikeze enza kumele last time sikhuluma ngale ngakutshela ngathi kwamele ngi-maintain safe yami. So ili easy le safe yami ukuthi ngizoyi-maintain angazi isibhamu so ngeke asikwazi ukuthi mhlawumbe sikhuluma le ndaba isibhamu size kuzo. So, uzofuna ukubulala abantu-ke manje, ufuna ukubulala abantu. Nekhathi ngifika ngaso late la. Ngijahwa abangani labo abantu amajita akho. Awu amajita ami-ke futhi manje sangamajita ami ngesigayitsha Okay, so ngesibayitshela. okay, so kodwa ngizothini-ke phela abantu abazongishayela wena? Sengizobathini? Kahle kahle futhi engifuna ukuyisho la ukuthi No nje Leso noyasihambisa leso sibhamu sibhamu emaphoyiseni. ngicela usigcine. Usigcinelani? Angithi nesakho. Wena usibulala umuntu. Just ukuthi mangize late la ngibe safe. No, usho ukuthi uzohamba early kuyekini ngoba nje lesibhamu mina ngizwa kahle. So mfethu I understand, right? Angeke. No, mfethu, Indaba yesibhamu. ayi. Kwamele ngize late kwezinye izikhathi because emini ngisuke ngibhizi. Ngeke kusho ukuthi uzohamba early ngoba mina indaba yesibhamu yakhe angiyizwa nje. Ah, but senzele safe yethu ngisho. Awungitshela mfethu kuzoba kanjani ukuthi ngingakuboni mfethu. Bafunani-ke labana lana? Ah. Shit. Basuka-ke futhi manje lawo. Ngeke libhalisela. Impela ijikajika nesikhwebu kanti yini yini inkinga yakho wena? Yona nje. So ntombeni yami ngathini kwena? Efoni impama. Inhle khona sinawo la. Yabona izinto zami engiyiphethe Austin lokho. Ngeke, hawu, ngeke. Suka wena hamba mfowethu. Thatha into. Lalela mfethu. Thokozela yonke into. Thana mamganoni. Yajwayela. Ube right. Ngeke. Everything. Yini ngempela? Awuzethu. Ufunani? Ngizokuphatha kahle mabhebeza mntwana sekhaya ngiyakuthanda. Uyazi nje nawe. Awukhohlwe le nto lena. Ucabangani? Eh? Ngiyakuthanda zethu. Uyazi nawe. Kade ngasengile. Yabona sinayo nolalela. Uzwa kanjani lento endlebeni zakho? Azange ngisikutshele wena ungaphinde ubeke umcondo wakho la. Yabona mfana wami izinja zami Austin uGoliath. Uzokuhlafuna mfana meso. Phinde ngicela uzala. Sure mfethu. Awumenze njalo. Hey frika wena. Hey, wena, hey. Yazi mina ngeke ngize ngiyilungise. Hela. Ngeke ngiye futhi ngiyamthanda futhi ngeke. Resist. Speak truth to power. Do not comply. Do not believe. Do not accept. Do not be afraid. Do not surrender. Do not judge. Do not bear false witnesses against thy neighbor. Namhlanje ngithe ngivuka ekuseni ngathi kwengibuka esibukweni lo muntu engimbona khona mhlambe bengesimini benamehla abovu ekhala inyembezi egazi nenhliziyo igayibozi ingasathi phambi negazi yimicabango namaqhubu nokuhlupheka nokuzondeka konke kuhlangene ndawonye manje kungiphendula isilwane kona kunamazwi amaningi ngahleze khuluma ekhanda lami athi angithatha isibhamu ngithatha umbese ngiyobulala abantu ngoba kulula ukufana nami uhlezi ukhala sonke insuku sebenze kanzima kodwa ekugcineni ungatholi lutho nomakhelwane behleka bethi soke sibone phela nosathane ngaphe lokhu engibizetha ngiyomsebenzela sikhumba siyajuluka nezandla zami ziyaqhaqhazela funa liyasondela incwadi egcwele yangilethela uvalo zulu liguqubala namathemba seyashabalala zothi we bana sabelepho yosiza mina. Mirror on the wall, would you please help me out? Just tell me who I am and I'll praise you forever. No one in this room, it's just me and myself. Me and myself, and I'm talking to myself. Mirror on the wall, would you please help me out? Just tell me who I am and I'll praise you forever. No one in this room, it's just me and myself. Me I said I'm no longer alone, ikhona umuntu ophila lapha kimi. Uthi phusa lova qina idolo usuzophumelela. Kodwa nalesibuko siyakhuluma singitshele enye indaba. Sithi noma ngenze njani mina sose ngiphumelele. Singibusa nembuso ensimi, sithi ngihluke ngani kubo bonke laba engiphila nabo. Nama nginaso leso mpendulo sibuka uhlukane nami. Always dream big noma ngathiwa kulukhuni njengoba ngihlupheka emhlabeni mhlawumbe njengoba usezulwini. But what if nesula likho nje is just a propaganda. Sithi mina ngeke ngibuse, ngeke sibuko xoxa nami. Ngitshele kahle ngingubani kulo mhlaba ngiphilelani. Siphisa sokuba la ngoba siningi nale ndlela igcwele amehla ngazi ngithathe yiphi lesi siqalo noma isiphetho nama ngazi sithethe nami. Sibuko sami please ngicela uringe nami. Sibuko sami please ngicela uringe nami. Mirror on the wall, would you please help me out? Just tell me who I am and I'll praise you forever. No one in this room, it's just me and myself. Yabo mina mabrazo, bethi ngifuna ukumbamba ngimhlabe ngesicathulo ngimuhle ngempama. Serious. Ah, isuka. Yekho into. Sho mfana omncane. Ngithi mangathi izintabane. Hayi. Yabona mina nomdivana. No DVD. Bona. Abakhombise ntwana ukuthi besobenza njani. Obheka amamasela. Ubuke. Ubheke. Beka la. Engitshela. Ubuke la. Ngana strong. Ubuke ihlobo. Elithi ngiyamshamba, elithi ngiyamqeda ngesibhamu. Yes. Ah, Sakwethabane fuseka. Ayikho lento yakho mfethu. Hey majithi, nayo inkinga kuphela bafethu. Umaphikizana mfethu ufuna umuntu onemali, anginanyoka, kunalo i-plan majithi. Azokuthini? Nami sengicabanga ukuthi ngidayise le foni ukuze sikwazi ukuyoprova lapha namhlanje. Ukiva yini? Lalelani bolo. Yazi uma oledi lapha nihlezi eshe lapha kunemali lapha esontweni. Sure, sure mfethu. Manje senze kanjani mfethu? Funa sithole le mali yeshumi lapha. Ayilandi. Siyasithethelekeni khona. Ayilandi. Siyilanda. Ayilanda straight. For sure okay. Ah, Mdivana. Unosho mfethu uthi ishe I'm sure mina uthekeni uzokuvala ntwana. Nakanjani? Uzokuvala straight Ngiyakutshela. uthekeni. Awunamali, ufuna nawe ukugijima mfethu. Uyabona ukushaya ikhaya, ukushaya ikhaya. Ukushaya ikhaya. Shiya. Sisonke. Sambeni. Ah, aya siya siya. Siqale ngaba. Ngiyacela Somandla Baba, cela uthume mina Baba. Hawu. Kusekhona abasahleli ngaphandle. Seyiyangena nabazalwane inkonzo. Abasemnyango nabo abasondele. Nginibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyanamukela ke bazalwane, ngiyabonga futhi nokuphumelela ukuba nize enkonzweni sizokhuluma ngelizwi likaNkulunkulu. Inkosi inibusise. Amen. Inibusise bantu bami. Inkosi iyanithanda, inkosi ibe nani inipha amandla. Amen. Amen. Baba umfundisi, ngiyaxolisa ukuphazamisa. Amen. Bengisacela ukubeka baba kancane. Kunento engangiphethe kahle emoyeni. Amen. Amen. Ngiyambetha. Amen. Amen webazalwane. Amen. Bazalwane ngithi anginibingelele. Ngisacela ukubeka webazalwane. Kunento engithi angiyikhulume engangiphethe kahle lana. Eyenziwa abanye abazalwane bethu abakhona la enkonzweni. Uyabona abazalwane? Uyabona abazalwane? Uma ngabe umama, mengabe umama abazalwane, kufanele umele umuzi wakho. Amen. Amen. Kufanele umele umuzi wakho bazalwane. Uyabona nje uma uwumama awungahlulwa yingane zakho bazalwane. Izingane zakho azingahlulwa umama bazalwane. Uyabona nje kukhona abanye abala enkonzweni bahle bagezile kodwa emzini yabo kuyanuka. Amen. Kunuka phu amahlazo. Bazalwane. Jesus. Bazalwane abantwana abanye bayahamba baye emakolishini. Nkosi yami. Kazi bamenzeni uSabelo? Asithembe kodwa bamlimazana. Into nje mina engiphetha ukuthi akayibambi ifoni. Ave ngibazonda zo AK. Cha ngiyabazonda bazinsangu nje bona. Eish mngane bazosiza nje ukuthi masabe sombona kubo. Manje wena sihlangane no-AK la endleleni. Awungeke sophuma ngapha ngasemseleni. Awu mase liphumile njalo isonto. Washesha ngako ukubuya namhlanje. Yebo mntanami ngifuna ukubuyisa. Abeke. Hayi mhlawumbe akekho asingene simbheke. Pinky! Pinky? Yo! Haba! Mama! Haba mama! Mama! Haba! Funa ambulance! Mama! Sizani ba! Mama! Sizani! Sizani! Mama! Haba! Fana! Nancy. Hello? Mama! Mama! Yebo, sicela i-ambulance. Mama! Yebo, Winterton. Ma! Yebo. Mama! Mama! Okay, siyabonga. Mama! Baba wahlala wedwa nje phansi uphuma. Hayi. Usanda kuthathwa nje ambulance njengamanje. Isamphuthumise ngasesibhedlela. Yini? I-ambulance yani manje baba? Hawu, Pinky. Angenimsebenzi yakho yonke le. Usibukise nelokishi lonke leli phela wena. Wathi siyofundisa wena wathatha konke nemadlana lesina siphatha amakhanda nje ngenxa yakho. Silento esiyiyona nje yile msebenzi yakho Pinky. Ho. Ula yami ke lengizoyenza. Hayi kulungile ke ntombazana. Kulungile. Mina ngizobe ngihambe nje ngushiye lo muntu la ekhaya ukuye usale niwubone ukuthi ngizokwenze njani. Ngizobe ngiphume ngihambe kuleli khaya ngike nginibone nginishiye nihleli la. Ngike ngiyodliwa zilwane ngaphandle. La ngiyakhona. Uqola usukuthini? Uxolisa ukuthini? Baba ukuthi nje ukuthi Awuboni ukuthi sinje nje nje ngemisebenzi yakhe emibi? Hawu baba, uma ungishiya ngedwa mina kulo muzi lona ngizokwenza njani? Hayi angazi mntanami, uyosala ubona ukuthi ngenze njani. Ake ngihambe ngiyobona la ngiyodliwa khona zilwane ngaphandle. Baba, hawu, Ngiyalishiya leli khaya lakaNyambose. Uzosala ubona ukuthi wenze njani. Nami ake ngithathe imithwadlane yami njengoba phela sakufundisa wena, sakwenza zonke izinto, senza yonke imisebenzi. Ngiyahamba ke nami la ekhaya. Ngicela ungahambi baba, ngiyacela. Hawu baba, uzothini umama ebuye ungasasekho? Hawu baba. Khathele impela umsebenzi. Ngeke ukumelana nalento lena eyenzeka la ekhaya. Qala kababa. Khathele yonke lezi zinto, ngiyahamba, ngiyazi noma isitimela ngiyosithola sisekhona. Noma ngiyothola ngibona ngendlela. Udliwa izilwa. Yangiyakho. Ifoni. Ifoni lo mfazi. Ayithole. Ayigibela ngihamba. Ngidlele mina. Ngidlele ngifuna ukubona la engiyophelela khona idliwe zilwane. Ah, hayi, akune. Sizocela ke bazalwane ukuba ke sithathe umnikelo wabantwana siwukhuphukisele kuNkulunkulu. Bazalwane, sizawucela ke ukuba sivaleni amehlo sibusise umnikelo kaNkulunkulu. Sizawudibisana amakhanda sonke sibhekeni phansi bazalwane, sibusise umnikelo. Baba, egameni lakho nanku umnikelo wabantwana bakho. Baphe Nkosi ubandisele Thixo namandla. Siyabonga ke Moya oNgcwele uba nathi nakule nkonzo. Basize ubapha amandla nasendleleni, babona amandla onke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Phansi. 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 Msee. Yebo mfundisi. Phansi. Saje maphathele. Sheshe, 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 sheshe. Ngoba umfundisi, sheshe umkhokheli. Sheshe. Nangu mama umkhokheli. Mama, mama. Ah, mfundisi, usunikela ngami esitheni. Abantu imali yonke ihlala kwakho. Ini Mabheka, ungazobhedela imali ihlala kwakho yonke ngikunika la ibandla libhekile. Yazi ukuhlala la akukho mnandi nja yami ngiyakutshena mnganami manje mina ngikhumbula igazi lami ngashiya abazali ngemumva manje nendlala iyangibusa ngiyazi bahlezi beyibuza ukuthi kungani ngamuka ngashiya ikhaya ngathutha manje sengifisa nokubuya manje mhlampe sengaduka ngagcina kudala ngisakhula le mpilo irafi yangihlula ngiskima amataxi ney'ntula sibhema ama-drugs siyaphuza makufika ihata salithuka. Kuzomele wenze lento engikutshela yona. Ngale kwaloko uzolahlekelwa yiko konke. Nezinto zoqhubeka futhi kuhambe kabi. Impilo yakho yonke izodonsa kanzima. Noma ngivele ngiqede ngawe. Yini? Yini wena ulokhu ulandelana nami? Shesha masinyane udlulisele lento komunye umuntu. Phuma kimi sathane ndini. Fanele kwenzeke. Yimina obusayo la. Hlukana nami, ngiyekele. Musulokhu ulandelana nami. Angazi ukuthi ufunani kimi. Mawucabanga kuphi okuzokwenzeka? Yimina ophethe la. Ngicela uphume kimi. Phuma kimi. Angeke uze kwenzeke lokho. Sobona. Sobona phela. Ningabe ngizokwenza njani ngale nto. Okay guys, ngiyabona. Okay, sure. Hey guys, njani? Ngoba yonke into ihamba kahle mngani. Ya, hey, konke kuhamba kahle chomi. Kodwa ubukhuluma wedwa nje. Ah no guys, bengizicabangela nje na. Ngempela. Mhlawumbe kungenzeka ukukhumbula umntanakho yazi. Hey umntanami, yazi ma girls ukuthi kunento eyenzeka lapha ya ekolishi. Ene kunomuntu owandlulisela isiqalekiso somoya baba. Ish manje guys iyangihlupha lento. Kumele ngenze something nami ukuze lento le ngikwazi ukuthi ngiyindlulisele komunye umuntu ngoba iyangihlupha. Ha, ini? Serious guys, hey ngisenkingeni yazi ngempela. Ngazi nje ukuthi ngizokwenza kanjani kodwa nami phela kufanele ningilekelele njengabangani bami. Hayi mina singakushiya Zanele ngeke ngihlale nomuntu okhuluma izinto ezisabeka kanje. Zanele, uzongisiza Chomi kule nto engihlangene nayo. Hey mfethu ngimele ngeke nami ngeke ngikwazi. Well, sengishiywa nabangani-ke. It's fine. Angafethu ngaze lo ngempela serious. Sengikhathele labo thalala ngathi. Sabelo bayeke, yazi angifuni ukusuka umsindo ngenxa yami. Awuqinisile uzethu Sabelo vele ukhohlwe yilento le. Ah mfethu. Nina mhlawumbe vele nibona ngelinyiso lento le. Awena na mfethu. Ngabamba one by one ajaha. Engathi usitini lo yalo. Siphethe uthi kushela. Yeah, sure. Awubize la nje mfethu. Okay. Hey Steve, my love. Yeah, zwakala lana. Awu, angathi awungithandi ke, seyangibiza futhi manje. Kutshela lokho mina ngikaze kutshele lokho zwakala sengene soxoxa phakathi. Noma nanini u-DJ sifuna ukumsanganisa singene etavern silahlele idimasa sigqoke ijazi ukuba famous khalabo sisters bugcwele ikhula box songwana. Yasathane. Ngicela ngifuna sibone ukuthi bani inkunzi. Sephelile amaqhinga namhlanje ubatshele abangani bakho ethi Hayibo, usabafana nembenzi wakho. Uthatha ngami bonke bakho. Shaye wena Sabelo sijwayela kabi wena nabangani bakho. Shaye shaye Sabelo. Ngeke bro stress. Ukuthi bani? Bani? Ngiqedile ngalezi nje. One by one kade ngiyitshela one by one. Ungalimali kodwa serious ungakulimazi. Oh God. Hayi bo. Angamagwala futhi. Ah. Shibuka futhi ngiyishiya isigqoko sayo le mbuzo. Osokorobha ngasekhuleka. Na ke ngisula ngesithanda futhi lesi siyafitha si-right. Igunya lo mfethu. Sure. Le ntwana kanti emakhukhweni esabuyi ngane mfethu yazi. Ah mfethu, noma ngazi angazi. Kodwa nawe uzolufase lowo mvuthu leyo. Awulindi uhambe into ezokushaya udaba. Ah, ngibhema manje. Nalokho mfethu mfethu kade mfethu ngishaya. Ngimshinte lo. Yini hayi ntwana, into enje. Hayi bo yini manje? Indawo mfethu. Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi mfethu. Yini mfethu? Yini? Bengishaya nje. Yasho nto ngubani okwenze nje? Mfethu. Hey. Awuchazi. One off. Ngambotha Ngishaya kancane. Awuchazi awushayi. Saphuzeka kodwa mfethu. Kancane bengavuriveka ngumlomo. Eh kuthe ngithi bafethu ngingabizwa umbali. Awu. Nembali ngimgcwalayo mfethu. Hawu isithusana. Hawu mfethu ngithi ngigcwala ngombali endlini ish. Lesasithuba bona umnyango xi. Hayi bo. Hayi bo. Kahle wena. Angibonanga na mfethu kwenzakaleni ngisuke ngenduku nje mfethu. Wena buyaphi ngoba Phela buyaphi wena? Hamba ubheka lento laphana ka uncle. Hayi mfethu athi ngithe ngithi ngidlula ngesinye istrati nje yabona mfethu. Sabe. Hey mfethu. Ah wena mfethu. Shuthi usabela kwenze nje mfethu. Sure mfethu. Uyongenze nje. Hayi bo kahle wena. Yajwayela. Buka mfethu umnokho kanjani? Buka mfethu Yajwayela umnokho mntwana, kanjani? yajwayela mntwana. Yajwayela. Yajwayela. Hayi mfethu ugcwele ngayo bafethu. Lo theke ngidayisile lo. Egoliath. Obvious. Isikibha sami lapha endlini mfethu. Wala isikibha sami legcwele. Hey wena. Legcwele ngabe. Esane ngeke ukhawathile pijama. Hey. Ukhawathile nje. Ubheke man. Yes yes. Akhuleka ntwana. Nawe yeka leyo mvuthu yakho Samson. Khuleka. Ah, but now hey now usikuchaza. Boom ngana munjani. Kanye lo bwana. Sambeni mfethu. Eh usheshise isikibha lapho wena. Hey nje ntwana yami. Yes yes. Shiya kanje. Ah. Ngivale ukuthi nawe shaya kanje. Yes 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 yes. Hayi, ukugcwala. Ukugcwala. Ukugcwala umsina begcwala. Siyasikhwentshela. Zobagcwalisela. Shisa sikuthe nawe. Sio ndiyahamba futhi no shayiwe phela lo muntu lo. Hey. Ngijabula amabhodlela sekuphihlika amawindi ya ngikafuna nesikhwehlela ahasisha isibiyathi neyobisi ihansa nevodka isilika phekwe sokisi rothi ngimashise ishayise ngikhalise ithulise hlanyise kunyanyise vula umlomo ukhamise manzise kushukise kuvomise kugqokise gqomise showcase lena yasiqondise. Kazi mntama lapha ekhaya. Kazi baphi bona ozethu uyahlupha kodwa usisi. Uyafundisa izingane zakhe into ezingasile bese into ezobizana na. Nosibari wami wamabhiza la. Sisi! Ukhona lapha ekhaya? Mntama! Kulekile. Sisi akungene phela la. Ayibhami isincane. Koko. Wesisi. Angene ngene usaphila mjama. Awu, usuze wafika bhuti. Sengize ngafika Awu, sisi. wenze kahle. Uyangihlupha kodwa ngiboleka isitulo sihlale. Wenze kahle mntama kade ngikulindile. Ngizwe ngalezi ngane eziyahlupha. Ukhona kodwa. Ngikhona bhuti kunjani? Ngiyaphila mntama ngiyezwe nje ukuthi uthume ingane zingibizile lapho. Hayi sengithi angifike sisi. Nami ngihamba ngiyawundlela yonke la ngihlale nomngane wami ngimthengele ibhiya lana yodwa ngiyacabanga nawe uzongizama impela. Sisi kuhamba kanjani kodwa ekhaya bapha abashana? Kunjengoba ngisho ke bhuti. Wemntama. Ngihlushwa uZethu. Uphi yena? UZethu usehamba imini yonke la ekhaya, useyazenzela. Ahambe uma ngithi ngiyamkhuza. Hayi, sengibona ukuthi ke angibize wena bhuti mntakama ukuzongilamulela kule nkinga engibhekene nayo la ekhaya. Hayi khuleka, sengifike, yabo, njengoba sengifike ngizomqondisa. Hayi, nani phela ingane sithi mayashaya ingane sisi. Vele nje ama-right sizoboshwa, kodwa ngoba sengifikile ayikho inkinga. Mina usufike mina phela kumfowenu sisi. Yabona mina ngi-right, ngizoqonda nalezi lapha ekhaya, lezi odadweni ezinye. Yebo mfowethu. Ngizolungisa lezi ngane sisi, ngizomqondisa uZethu. Yena uphi njengamanje? Akekho bhuti, njengoba ngishilo. Uhamba nje aze akhohlwe, ahambe yonke imini la ekhaya angabuyi, abuye esequdule, ngingabe ngisazi ukuthi fanele ngimenze njani bhuti. File ngifike la ntambama sisi, ke ngikhulume naye, angithi uyabuya. Uyabuya mfowethu, ngilekelele mntakama. Khuleka sisi, nami ngizozama wonke amandla kusemandleni ukuthi sihlale naye ingane phansi, siyifundise, sitshe ukuthi yabo nje asikhule singaka nje. Sikhuliswe ngomthetho sisi, yabo. Yebo mntakama, ngiyabonga mfowethu ngoba usufikile. Sengithembe wena mntakababa. Ya nami kodwa phela sisi, ngeke ngihambe ibanga elide angakushisa nelanga, ngisuka le ema-13 sisi ngiza la. Ngizocela nje ungiphe u-20 rand mntama, ngiyole nto ngithole nje noma amabheka amabili lapha esipotini sisi. U-20 rand nje mntasekhaya, ngiyacelela sisi wami. Kulungile mfowethu. Waze wangihlupha, engabuyobuyeka nini lokutshwala, engabuyobuyeka nini? Hawu, uyangihlupha mntakama, bamba-ke. Bamba nawu 20 rand, bamba mfowethu. Ngeke ngibuye kutshela, ngiyobuya mhla inkomo yayekudla utshani. Hawu, uyangihlupha mntakama, uyangihlupha mfowethu. Ngisizeke kodwa mfowethu, ngilekelele. Uyangihlupha uZethu. Iyangihlupha le ngane. Noma 5 rand nje sisi. Sekuphelele, sekuphelele lana mfowethu. Bamba lokho engikunike kona. Ayi nami sisi, angibaleki kwaphezulu, ngizwe ngathi ufuna nokuya esontweni. Kulungile mfowethu, ngiyabonga mntakama. Usungisizileke. Hayi, ake ngilunge nami. Nalamasontweni sisi ayahlupha. Ake ngilunge mfowethu. Mina Ngisaphuthuma esontweni. Mina Ngizokubona mangibuya. Okay, bye bye, ngizobuya ngizobheka uZethu. Yebo-ke mfowethu, ngiyabonga. Mina ngeke ngize ngisonte sisi. Ngihamba namanje, kodwa usisi ungisizile, iphu 20 rand, wenza ukuthi 20 rand. Pinky, ngene kanjani lana? Ufunani lana, Pinky? Ungasabi Zethu. Angizile ngentembi, ngizokuvakashela. Ngifuna siphuze nali itiye nawe. Pha indaba uqoqa izinto ezimnyama. Phuza la. Ngizokuphendula uma usuphuzile mi. Ikhaya lami nawe kuzoba ikhaya lakho Zethu. Phuza, ungesabi. Phuza Zethu. Mina man, phuza. Phuza. Ya. Phuza Zethu. Kuyaphuthuma, kuyaphuthuma mkhokheli, kuyaphuthuma. Kwenzenjani? Kuyabheda endlini isimo. Ingani uthi asiphuthume Isimo, endlini? Mambenze. Kwenzenjani? Ngicele bo. Asambe Wesisi nomfundisi niyabadleni vele. Kuyabheda. Mina ngifuna bathi. Shiya, eyi, nobhiya. Ngeke ngishiye ibhiya yami. Kwenzenjani Kuyaphuthuma mfundisi? sizobona endlini. Asambe mfowethu. Phuza Zethu. Hayibo, kuphuzwani uyamshana, kuphuzwani emzini kasisi? Hey, ngithi phuza. Kuphuzwani Zethu? Phuza Zethu, phuza. Kuphuzwani emzini kasisi? Kwenzenjani? Athi ngibona umjita. La. Ana. Sekho safe these days. Gqokile ntwana. Safe these days. No. Yes. Ngizwile ushaya umfana wami. Ustini. Asikhona. Sindlami ngifunani? Athi ubaba. Kade funani mina nje? Ebengimthumile lo mfana. Asendlini yami. Wambamba. Endlini yami. Sashaya la. Suyala manje wena. Suyibhoza manje. Suyibhoza. Manje siyani thina ngisendlini yami. Yebo njani ntwana? Yebo kade funani endlini. Yebo nasho. Yebo ntwana njani? Yebo siyashaya. Stini. Siyashaya. Stini. Ushayile bona. Ngithunyiwe ngithi ungibiza ngibizwa ingane la wangibetray ingane yavela xova angibonanga ngazi kwenzakala Yona ntwana. Le wena. Suyala manje wena. Sula kakhulu wena. Awumthathe khona. Angifune muntu la uzongiphazamisa phuza wena. Idimoni le. Hawu. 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 Mampeza. Mampeza. Idimoni le. Oh! Idimoni le. Idimoni. Phuza zethu. Phuza zethu musungibambezela isikhathi siyangishiya. Ungaphuzi. Phuza zethu. Afuna Ungaphuzi. Ungaphuzi. Uphuziswani? Ungaphuzi. Uphuziswani? Ungaphuzi. Mntanami. Ungaphuzi. Mntanami. Asikhulekeni. Asikhulekeni bazalwane. Asikhulekeni. Malume. Malume wengane. Asikhulekeni. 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 Zethu phuza. Ungaphuzi. Isikhathi siyahamba zethu. Ungaphuzi. Kazi Ungaphuzi. Mntanamaphuziswano. Ankamazwi. Asikho isikhali esihlonela abangcwele siyophumelela. Sizoshisa imoya wedimoni. Sizoshisa umoya kaSathane. Sizothumela umlilo. Asikhulekeni bazalwane. Asikhulekeni bazalwane. Babe egameni lakho, babe egameni lakho thumela umlilo. Thumela umlilo. Fire! Fire in the name of Jesus. Angijalo. Fire! Fire! Reshata fire! Kawaboshi fire! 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 Babe egameni lakho. Yehlisa umlilo. Shisa imoya kaSathane. Imoya kaSathane. Siyayishisa. Siyayishisa. Fire! Umlilo. Fire! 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 Umlilo! Umlilo! Siyayishisa imoya kaSathane. Siyayishisa. Siyayishisa. Ayiphume. Imoya emibi ayiphume. Ihambe. Ngeke sana. Asubani wena? Ngakhomba mina ngesibhamu. Akakusimisa isibhamu wena. Dubula lawo nanje ngibontsha kwasi. Dubula. Yebo mfundi. Abanye babuya nengane ibolo nje lento exakile nje abanye esikhotheni kodwa kuthini ezolunga yonke mfethu selalela. This is my home. This is my home. Ooh, ikhaya lami. This is my home. This is my home. Abanye bathi idladla lami. This is my home. This is my home. Ikhaya. Lapho ngiphuma khona, lapho ihlupheka ikhona. Mangithi kufike ekhanda khona isimo khona singculisi nomphakathi nawo ngapha ngathi uphela nembesi. Shaha indoda emini wena qhume nhlamvana nejelasi intwana nayo ngathi spin emoyeni nomakhelwane naye ngapha ubhizi ney'ndaba zabantu upiki naye ngapha ubhizi nama-evolutions kuvuka isipoke ethuneni sibone for life esuka sisalala imoya emibi egcwele ikastonka ngithi sibulala abantu esifikini sambethe. Awe. Asithi kasi. Mina ngixaka le. Kodwa azi ukuthini? Lalela ingoma uzwe ukuthi This is my home. This is my home. Ooh, ikhaya lami. This is my home. This is my home. Abanye bathi ihlahla lami. Hayi ihlahla lami. This is my home. This is my Siyangifaka home. ano ngithi thamunda ngekasi. Ikhaya lami. Okay. Ekasi kuhlezi kumnandi kublandi nesikhathi sephithizela vuka utsotsa kusena fasima ola kabamba indlela setheshweni sophantweni sifuna ikwabuza ezingeni phuma uplan B esontweni anganike sayinikele kushubile nesikhathi sivumile kugcwele enkonzeni ekuseyikhanda phansi unikele weshumi esandleni isibambe emqondweni ugazi ufuna imali ke esikhwameni akwezomshini kuyaphuthuma ekasi urulo sathane emndenini usisilodi inhlupheko kibhalwe emehlweni okulindwe emathekeni abuye evasithi nedifiketi udeveli udlale ngawo kuyakhinqa usiphetho incosi ukhala umathema ushukela ibhibi konke kunyukile ogigitheka umakhelwane uhleko kuvelele umhlathi ingane sibambile esitradini sejole sikhathana ophansi phezulu noshuga dedi umama uyakhala ohlala emthandazweni uyazi ujehova kahluleki. This is my home. This is my home. Ooh, ikhaya lami. This is my home. This is my home. Abanye bathi ihlahla lami. This is my home. This is my home. Ikhaya lami. Awe bafethu. Hamba la. Azi ukuthini mina ngidide lento yasekhaya. Kanjani? Awu babuya nengane amajita igebengu kodwa azi ukuthini Phela isikhathi sokugunyuluka sikhipha amaqiniso sesifikile ngiqinisile. Thina emhlabeni sadalela ukunqoba sibuse sithwale imiqhele bathokoza abazali ngekusasa eliqhakazile. Noma impilo namhlanje siphasile. Hayi kunomhlaba salingeka sehla senyuka siyakhuzuka. Sifunda ngamaphutha ngebhadi kwabanye akukho ukuphunyuka. Makunje kwabanenkolo encane akukho ukuphunyuka. Bamthwele ngeqoma abanye usathane kuleli khaya lami. Basifisela izinto ezimnyama kuphela. Bathi azikho iy'fiso ezizofezeka. Ngale mthandazo yabakholwa ngeqiniso thina usathane samkhahlela. Buka nje samkhafulela. Ngelikamveli nqa ngizwe thina omubi sampensela. Kumnyama kubovu ilanga likhafula amalangabi hlasela imimoya emibi kodwa bakhona abakholwa ngeqiniso phakathi kwethu. Ngenhliziyo bathi ilona kuphela izwi likaThixo elumkhombandlela. Bafakaza abazazi izenzo zobumnyama bathi mayihlangene impi kaThixo akekho oyomelana naye noma ungasikhanyisela iminyama ikhandlela ngiyakutshela. Ngoba ezikaDavide ziyakwazi ukumbhula phansi uGoliath avuke phansi isiqhwaga esingenangqondo. Sithi usathana akanawo amandla. Namhlanje sibhula kwasani ingane encane ishabalele imbono kuvuka imjolo. Sisho laba abancane abazala ngoba befuna ukuthola imali yeqolo. Ngegama likaThixo elendodana lelikaMoya Engcwele. Ngale mhlabelelo siyakholwa kuleli khaya lami lemfudumalo nempumelelo usathane siyamnqoba. Amen.